Umdolofiya wenziwa kanje nabo amajongo. Siyakhala manje. Ake nihlukaneni nomdolofiya kaNkulunkulu. Ubhale umdolofiya yani uzathi awusebenzi? Siyakhala manje. Libandla lento liyithatha ngamawala mawuphuma uyocuma umdolofiya awusekho bawuthwala ngamasa bawuthwala ngana bawuphuze banomuntu phansi. Ilevel yokuphapha leyo. Hey kahle bo hey. Noma ubani umbone egijima nebhakede uphethe umdolofiya ngala umunye uyaqoba. Enye ilevel yokuphapha. Like it nje. Wena nasenimosha umdolofiya kaNkulunkulu. Niyawuthatha umdolofiya ufuke ulahle ngakini ngoba uyazazi ukuthi akukho la ulula khona imsipha. Mina nginendaba mina nemdolofiya. Yini mfana usolani? Ngikarante ngempepho mina. La. Phela impepho ihlanganisa ngisho idalo. Awekho amakhehla angakuyekelela ubusuku bonke engakuleleli emfuni makoti egcekeni. Kuthi la ukhathala khona uze sekuphusha ngemuva. Yebo. Ayikho right lento yokuthi wena uphila ngemvusankunzi amaphilisi noma ngabe imbiza. What do you mean by that? Umthetho kufanele uthole indlela yokuzelapha wena ulapheke isystem yakho yonke ufake izinto ezizoklina imithambo yakho until usube right ngoba kuyenzeka uthothi imizwa yakho njengoba ivalekile nje unomhlume umhlume uyaspreada ngaphakathi mangabe usebenzisa izinto ezivusa imizwa. Zondliwe njalo lezi ngane zemdolofiya madoda. Lezi ngane zabantu eniphuzelela umdolofiya zizomitha. Ngathi mase kumele kondliwe indoda isiyohlela entabeni manje siphenduka umdolofiya ayisatholakali. Hey kahle bo hey. Hlonipha uPI Jali officially ukuze izinsuku zakho zande on TikTok. Ivale mfana hey.